Sanibonani guys, igama uNqobile Mbuthele Mazubela eNimba ngomhla ka-12 May. Hhayi-ke guys, uqhawekazi uhambile-ke ubheka phela isimo sika-Azande ukuthi sihamba njani laphaya emanzini njengoba imdushele phela kwi-swimming pool. Uthe mefika khona u-girl esikhundleni sokuthi angene phakathi kwe-swimming pool, wamane wathatha lento le yokuklina u-swimming pool eyi-rake like. Wamane nje wamqhweba ngayo Azande ukuthi avuke phela bese uyahlamba aphume emanzini. Azande uqhubekile nje waqhuleka, wamemeza u-girl wathi, Azande, Azande. Hawu guys, u-Azande uthe mephaphama uyopha ubhuti emakhaleni, wamane wagwinya amanzi. Ubhuti ethi uyabhukuda naye ngathi akakwazi ukubhukuda u-Azande. Wabefika uZoleka, umefika uZoleka endlini uthi iqhawekazi, iqhawekazi akusabeli muntu. Uyaphenikha uthi iqhawekazi akusabeli muntu. Uthi melalela kahle, hhayi uyayizwa ivoyisi kaqhawekazi imemeza u-Azande ngaphandle kwendlu. U-girl wamane nje waqhubeka wabheka ume thuthuthu uyabuka laphaya ese-upstairs. Ha, uqhawekazi laphaya beno-Azande bastruglisha kwi-swimming pool. Wangabe esapholisa amaseko wakhumula iy'cathulo on the way. UZoleka wafika laphaya kwi-swimming pool wagxuma phakathi emanzini wazama ukuthi amkhiphe u-Azande. U-Azande-ke guys siyamazi ukuthi uyindoda enomzimba, hhayi kanti uZoleka-ke yena mncinyane ngomzimba. Uthe uyamqukula laphaya u-Azande uyahluleka. Uthuthuthi uzama ukumdonsela ngaphandle, hhayi uyasinda ubhuti. Hhayi bo, uqhawekazi guys nawe uyaqhweba ngale plan le yokukhipha-ke phela udoti emanzini, lutho ukusiza u-Azande. Hhayi kanti ngenhlanhla-ke kuzofika-ke noLazarus esefonini ubhuti eyikhulumela noJackson i-client. Uthe methi uyalalelisisa kahle, hhayi kunamazwi anomsindo ngaphandle. Methi uthi lungu naye, ha kunje laphaya ku-swimming pool. Wangabe esapholisa amaseko ubhuti naye wahlaba ngejubane. Wafika wagxumela kwi-swimming pool egqoke ngisho iy'cathulo. Wamane wamfukula u-Azande njengendoda, wahlamba naye waphumela naye ngaphandle. Guys, kuthe kusuka lapho washaya u-CPR oqinile ngampela uLazarus. Lapho yena kuqhawe belokhu efonela i-ambulance eshaya nama-direction ukuthi-ke balaphi nendawo. Elokhu eshilo uLazarus ethi, wake up Azande, wake up. Qhawekazi, sheshisa, bakuphi nendawo, how far are they, how far are they? Hey, eshaya i-CPR aqede lapho amblowishe emakhaleni, lutho ukuphaphama guys. U-Azande lapho igazi emakhaleni liloke liphumile nje lokho guys. Yeyi, Zoleka bekade eshaqekile. Kubonakala nje ukuthi uyasho ngenhliziyo ukuthi yo kazi uqhawekazi usenzeni enganeni yabantu. Guys, akupheli-ke lapho. Bafikile-ke esibhedlela. Hhayi, odokotela-ke baqala-ke bahlala phezu kwakho u-Azande bezama phela ukumbuyisela back to his normal state. Ubelokhu ebuzile uLazarus, how is he, how is he? Odokotela bemziba. Kuthe ngesikade wafika udokotela ezochaza isimo sempilo-ke sakhe u-Azande. Washo ukuthi hhayi impela he is critical but stable. Njengoba kuhlezi kushiwo impela uma isimo sibucayi. Washo-ke udokotela ukuthi-ke ngesikhathi esemanzini u-Azande uhogele amanzi amaningi agcine esengena emaphashini akhe. And ukungena kwamanzi emaphashini kugcine sekwenza ukuthi-ke ukuphefumula kungaphefumuleki kahle. Wachaza nokuthi-ke ngesikhathi engena kwi-swimming pool ushayeka kabuhlungu ekhanda, wagcina eseba nento ekuthiwa i-concussion. Kanti-ke ukuncisheka kwe-oxygen engqondweni kugcine sekwenza ukuthi-ke abe unconscious njengoba nje namanje engakaphaphami. Qhawekazi-ke uthe esehambile udokotela wanikeza unina enkulu ihagi, wakhala wathi, mama, it was a mistake, it was a mistake. UZoleka-ke wayihaga indodakazi yakhe kubonakala nje ukuthi yo uyafisa ukuthi manje ayiphe usizo kodwa akazi ukuthi uzoyikhipha kanjani kule nxushunxushu esengene kuyona. Guys, akupheli-ke lapho. Kuthe nje impela omunye usuthe ukubohla phakathi-ke kukaZoleka benoqhawekazi. uLazarus-ke waqala manje wababuyisa back into the real world. Because phela at the end of the day, abantu bazoqala bebuze imibuzo and it's better if the family stick to one story. Ngoba ngeke babatshele into ezahlukahlukene bomndeni. So umane nje wathi uLazarus, okay, qhawekazi, ndivile uba uthe bekuyimpazamo. Akusixelele kahle kahle kwenzeke ntoni? Ayi,
uqhawekazi wamane waphuza amanzi girl, ezama ukwehlisa igwebu because umbuzo bekade ubuzwa-ke uLazarus ubuthanda ukuba nzima. Umane nje esathi uyaqala uyakhuluma wamvimba uZoleka, wathi hhayi kube ndim omphushile. Hayi bo girl, nini kaloku. Waqhubeka uZoleka wathi ndifikile apha endlini, uqhawekazi beno Azande bebekade bendawonye, ndamkhonfranta, ndamxelela uba le nto ayenzayo kwindodakazi yami andiyifuni, andiyithandi, ngoba uzomnikeza izithembiso angeke akwazi ukusidiliva. Hhayi ke Azande waqala washo ukuthi thina siyamsideline apha enkampanini, simbeke as i-COO, kodwa-ke asimvumeli uba athathe izigqibo-ke ezifanele. Hhayi-ke sasisahilizisana-ke, wandibamba ndase ndamphusha kabuhlungu-ke wawa-ke kwibhalkhoni. Kwase-ke kwagcina sifika la sikhona namhlanje. Hayi bo guys, and njengoba nje ebhizi eqamba amanga uZoleka ezama ukukhava indodakazi yakhe, yeyi guys, uqhawekazi akaphiki lutho. Qhawekazi usemane nje waqondisa ikhanda labheka phambili ugirl, akasho nanokuthi mama, hhayi, chini, kutheni ungixokela, no girl. Kunalokho umane kwawuyena ududuza-ke unina kungathi nje like, mama, I'm so sorry for what you did. Hayi bo, Qhawekazi does not want to take irresponsibility for what she did, and uyavuma ukuthi umawakhe athathe i-fall for her. The audacity, yay abantwana. But anyway, uLazarus-ke bought the story and waqala-ke waphenikha manje because isithandwa sakhe asithanda ngenhliziyo yakhe yonke isona phela esidushele u-Azande kwi-swimming pool, and now he's gonna try and protect her from, yabazi-ke abantu bakongcukana guys, siyamazi sonke unomfundiso ukuthi unjani, and uma sekufike yena ebemzonda kanje vele uZoleka. Guys, impela kushunquthule, yabo manje isiqalile-ke impi phakathi kongcukana noBikitsha guys. Le nto le uZoleka kade aye-avoida ukuthi ingabi khona ukuzwana phakathi kwale mindeni yombili guys. Ngingasho nje ukuthi imizamo yakhe isifana njengey'thukuthuku zenja, siphelile nje because manje they are back to square one. There will never be peace between these two families now that u-Azande is actually fighting for his life, and kuzobe sekuthiwa it's Zoleka's fault because wonke umuntu manje kuzothiwa uZoleka wenze yonke le nto. Uqhawekazi unesibindi guys, mina bengeke ngize ngimvikele uqhawekazi because vele nje kahle kahle yonke le nto le iyisifundo kuyena. Bekumele uZoleka amyeke uqhawekazi afunde, angaloke ngaso sonke isikhathi amphipha ngoba lo mntana uzojwayela mekuthi uhlezi njalo ekhavelwa menza amaphutha. Beqinisa ikhanda zolo lokhu, bekumele-ke manje abone ukuthi ukuqinisa ikhanda kuza nemiphumela enjani. But anyway, angeke size sikhulume kakhulu. Uma wakhe lo ushuthi kahle kahle uZoleka, she knows exactly what she's doing by covering for Qhawe. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile Ngibethele Mazwibela. Hey.